wakho uphakathi kwakho. Iqhawe eliyakusindisa. Uyakujabula ngawe ngentokozo. Athule othandweni lwakhe. Athabe ngawe ngokuhlabelela. What I want to tell you today, abadabuka ngemikhosi ngiyakubaputha ababahlukene nawe. Abadabuka ngemikhosi ngiyakubaputha ababahlukene nawe usathwele ihlazo. Hallelujah. This is a very powerful scripture. Amen. The Lord your God is in your midst. You may never see God. But the scripture says, the Lord our God, the one who's invisible. Hallelujah. You can never even feel. But the Bible says it's in our midst. Because where God's word is, that is where we're going to find God. Because God is His word. And His word is God. And you can never separate God with His word. You can never separate God with His word. I don't translate that. Hallelujah. And then God says, my word can never come out and then before bring the results. So when God says it's in our midst, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Lord your God is in your midst. Yes. A mighty one who will save. Hallelujah. The Lord our God, He's in our midst. So how can I fear? Because the Lord that I serve, He's within us. He's with us. He's in us. Hallelujah. So whatever thing you're facing, there's a greater God in you. Whatever you're facing, but sometimes you see the physical. You see the physical as greater. The invisible is more powerful and greater than the one you will see. Because the things you see, they change. The things you see, they expire. Hallelujah. They're not forever. Hallelujah. Now the God we believe, we serve Him as though we see Him. And there's a blessing, there's more blessing. More blessing to those who believe without seeing Him. Hallelujah. Do you not believe Jesus? Who has not seen of time? You've got greater blessings. Hallelujah. Because you believe on what you have never seen.
But now with the eye of the Spirit, Kodwa ngamehlo kamoya we can see and feel Him. siyambona siyakwazi ukumthinta. Hallelujah. And some people argue that. Abanye abantu How can you feel something that is invisible? bathi ungayizwa kanjani into engabonwa You ngamehlo? believe what can see, Ngoba kufanele ukholwe what you ukubona. can touch. Lokho kwazi Don't believe ukuthinta. it. Ukholwe. And the question is, Umbuzo ukuthi how can you believe what you see? ukholwa kanjani Because it ukubonayo? is there already. Ngoba isikhona vele. You believe what you don't see. Ukholwa lokho What is ongakuboni. invisible? That's Okungabonakali. what faith applies. Ilapho ukukholwa That is kwakho where kungena. faith applies. Yilapho ukukholwa kungena We khona. call things that do not exist Kholwa izinto into esingayiboni. existence. Size sizibone. Hallelujah. Amen. Hallelujah. But today God want to turn the tables. Namhlanje uNkulunkulu uzoshintsha In amatafula. my key. Manje Uthopha namuhla. uJehova namuhla Uzoshintsha amatafula. uzoshintsha amatafula. Uzoshintsha amatafula. Uzoshintsha amatafula. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akusifundele Habakkuk chapter 3 verse 17. Habakkuk. Verse 10. Balike. Habakkuk 3 verse 17. Uh-huh. Noma umkhiwane ungakhahleli, Yes. ungabikho izithelo emvinini, Yes. umsebenzi womnqumo uphuthe, Uh-huh. amasimu angavezi ukudla, Yes. izimvu zinqunywa esibayeni, Yes. kungabikho nkomo ezibayeni. Yes. Verse 18. Uh-huh. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova. No, Johnny? Yeah, can you start again from the about verse? Noma umkhiwane ungakhahleli, There are people that rejoice because they see things. Kunabantu abathokoza ngoba bebona But izinto. now this is different. Kodwa manje lokhu kwehlukile. Ngokufunde. noma umkhiwane ungakhahleli, Even though my things are not working well, Ngisho ngathiwa izinto zami even ayisebenzi. though things are not going my way, Ngisho ngathiwa izinto azihambi ngendlela even though yami. things have named me, Ngisho ngathiwa izinto Because of the zami circumstances ngenxa and the challenges that I'm going through, and the fires that I'm going through. endlula kuyo. Hallelujah. Even though it is like that, Noma kunjalo. Ngifundele? noma umkhiwane ungakhahleli, Imakhe. Noma ukhama ungakhahleli. Noma ngingaqashwa. Noma nginamali. Noma nginamuzi. Noma nginazo impahla. Something powerful is coming. Ngifundele? noma umkhiwane ungakhahleli, Yes. kungabikho izithelo emvinini, Yes. umsebenzi womnqumo uphuthe, Yes. amasimu angavezi ukudla, Uh-huh. izimvu zinqunywa esibayeni, kungabikho nkomo ezibayeni. Yebo. Nokho mina ngiyakuthokoza Ngithi ngoJehova. noma mina. Noma sizinto zesisebenzeni. Sifile. Kodwa mina. Fundele lo verse again. And don't just Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova. Hallelujah. That's when the harvest is dead. Abanye uma ngabe Something happened kungenzeki in the field. emasimini. You can tell by Uyabona the look. By ngokubona the look behind something's not right here. ngokubuka ukuthi But the rest of this book, kodwa he says, even though, uthi nanoma even though, noma hallelujah, even though things are not working the way I expected, noma izinto zingenzeki even my business, nothing is working. ngisho ebhizinisini uma kungenzeki I don't get any job. ngingatholi My umsebenzi family rejected me. umndeni wami ungilahlile But kodwa mina I'm going to rejoice in the Lord. ngizothokoza enkosini In my key. Manje. He's on Thomas and Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova. Nokho mina we must move away kumele sisuke from rejoicing ekuthokozeni because of material things. ngoba sibona izinto And the ey'phathekayo things we see nezinto are all esizibonayo temporary. zonke And they ziyezesihlalo get old. ziyaguga They lose their value. zilahlekelwa But the things we imali don't see kodwa izinto are more esingaziboni powerful. Now the zinamandla Bible says, ibhayibheli I lithi mina am going to rejoice. ngizothokoza Even though nothing is working, noma kungasebenzi even though I don't have money, noma kungenamali even though I've got no clothes, noma but kungenazempahla my joy kodwa ukuthokoza is in the kwami Lord. ukujehova For the joy of the Lord ngoba is my strength. ukujabula kukajehova Hallelujah. kungamandla It's my key. Maki. Inkosi yami. Inkosi yami. InguJehova. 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 Uma kunoJehova, Uma kunoJehova. nginomsebenzi. Nginokudla.
They rejoice abanye because bathokoza of material things. ngenxa yezinto eziphathekayo. Hallelujah. That's the only way, that's the only time Isona sikhathi kuphela they leso rejoice. abathokoza But ngakho. nothing material, Kodwa uma ngekho nothing lutho, invisible. uma ngekho lutho That's elingabonakali. what's our heart. Hallelujah. Hallelujah. Others, Abanye when they get their things, they get the kind of things. ngosuku abathola They won't ngalezi even sleep. angeke belale nokulala. But I remember everybody. Bazokhumbula wonke Hey, umuntu. I've got this, I've got this in now. Nginalokhu nalokhuya. Hallelujah. But the Bible says, Kodwa iBhayibheli lithi our God owethu is our joy. ungukuthokoza kwethu. So let's read the verse again. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova. Ngijabulele uNkulunkulu wokusindiswa kwami. Yes. Hallelujah. But I will rejoice in the Lord. Kodwa mina ngizothokoza I will kuJehova. rejoice in the Lord. Ngizothokoza kuJehova. And this Bible says, it's a funny thing, 17. 18 again. 17. uJehova uNkulunkulu wakho phakathi kwakho. uJehova uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami uphakathi kimi uphakathi kimi. unathi la Unathi la. angiboni Angiboni. imisebenzi yakhe Imisebenzi yakhe. ngiyayibona Ngiyayibona. imisebenzi efakazela Imisebenzi efakazela. unathi Ukuthi unathi. ngiyabona imisebenzi ngizofakaza ngayo imisebenzi ezoshintsha impilo yakho ababili abantu abayishwaba abathi yiyo ngizophila impilo Mina ngizophila impilo. uJehova angabele yona. Hallelujah. My king. He's restless. He's coming. Izinto zakho God knows your needs. uNkulunkulu uyazazi. God knows your wants. uNkulunkulu uyakwazi God knows ukufuna. what desire. uNkulunkulu uyakwazi God knows your plans. uNkulunkulu uyawazi In amathemba Jeremiah, akho. God says, in the book of Jeremiah, Encwadini I kaJeremiya know the plans. uthi ngiyawazi amacebo. I have them with me. Nginawo nami. They're in me. Akimi Your plans. ama-plans akho. And God is going to prosper our plans. uNkulunkulu uzophumelelisa amacebo He's going to ethu. shame our enemies. Uzohlaza izitha zethu. Hallelujah. Ikiwa banyabonga. Baba ngiyabonga. Uzohlaza Uzohlaza izitha zethu. izitha zethu. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you something. Ngicela ungitshele Do ukuthi you know God rejoices over you? niyazi ukuthi uNkulunkulu uyathokoza ngathi. Makabona nje and then believing in Him. Uma ekubona You ukholwa make kuye, God to smile. umenza You amamatheko. make God to rejoice. Umenza And then athokoze. tell the angels, Ebese etshela You angels, ukuthi I wanna ngiyazi see ingelosi, you. ngihlezi You see me nginawe. daily. Ngiyambona imini But nemini. these people, Kodwa laba they bantu have never seen me. abakaze bangibona. But they believe me. Kodwa bayangikholwa. So what can we do for them? Manje singabenzela And the angel will come. Ebese ingelosi He needs a yeza. car. Ebese He needs ethi a car. khulula imoto. He needs a house. Udinga umuntu. He needs money. Udinga imali. He needs a job. Udinga And umsebenzi. God said to angels, Ebese uNkulunkulu Because he ethi believes ingelosi, me. ngoba He's not seeing me. engangibonanga. As I'm saying, Njengoba go and do eseshilo, those things. enza lezo zinto. Hallelujah. Hallelujah. That's not a surprise. Abantu As bethu God touches people, God touching people, ngoba uNkulunkulu ethinta abantu that's going to bring your answers. ukuthi uzoletha Because God is rejoicing over you. ngoba uNkulunkulu uyathokoza ngawe. Emakhe, uJehova, uJehova uyathokoza nabo. uyathokoza ngawe. Lempilo engiphilayo, ngiphila ngokukholwa. Egameni likaJesu. Wasizoretha. Mina ngabathelwa noKristu. Mina ngabathelwa Sengafa mina. Kodwa uKristu uphila kimi. Isigaba esisha. Angiyalala zonke. NgingokaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Uma ulala zonke, kusho ukuthi inyoka lenza njani? Ithambo lenyoka elenza njani? Ngisizani ngiyakhoka mina lo. Bathi ithambo balenza njani ithambo? Hallelujah. Now how can I be manje ngingaba a kanjani snake's bone? ithambo lenyoka? And God said, uNkulunkulu ethe I'm putting enmity ngibeka ubutha between men and the snake. phakathi komuntu nenyoka. But when people call me, Kodwa abantu bebengibiza but God said, the snake is our enemy. kodwa uNkulunkulu uthe inyoka You gonna crush it. wena uzoyiphoboza. That's what God made a tumble in yoga. Ebese abantu Yeah, what? I need never coming. So Jesus. Jesus. In my key. I gave a lot of
Hallelujah. Hallelujah. You see our surnames? Ngiyabona iy'bongo zethu They're returning evil with evil. zibuyisela okubi ngokubi. You didn't hear me? I said, my son, I don't know your surname. Angisazi isibongo sakho kodwa esami. Abontembi, ngazimali. Ngeke fake ngosela. Angeke sizisibali Zababa. Rejoicing. When God sees you dancing, He said to the angels, look how happy my child is. Look at how happy my child is. Hallelujah. And when God rejoices, I see the throne in heaven. I see the throne of heaven rising. Hallelujah. And when the throne rises, I see angels falling down because of the worship that we do here on earth. But we don't see it. But when we worship Him, we don't see Him. And the angels in heaven, they join us. And we see the throne of God. The throne of God. We see the throne rising. Hallelujah. And His glory fills the whole heaven. Hallelujah. And God says, I'm so proud of my children. They trust me, but they've not seen me. They believe me, but they've not seen me. So you angels, why give my child the trust? The trust. Hallelujah. But listen to me carefully. When I go to Jomo, people have not lost. But today, their wardrobe, there was around. People today, they no more wear the clothes they used to wear. Because they worship God. And God said, what can I do for my people? The angel said they've got no clothes. And the angel said, God give them clothes. Now, I'm telling you about 10 years. My kids, I'm saying to him, He said, I am not your wardrobe. When you can't have open the room. Hallelujah. And then since God has given you, you must go to your wardrobe. And then take some other things and give others. Hey, what you learn? Where was you? Where's the jump? Hallelujah. And then when you give, you don't give. The one with many species that have got a lot of precious. You see, for God to trust you, because God wants to glorify it. Listen to me carefully. When you give a person the best, the person will say, God bless you. And then the mention of God from that person, God will come to you. And then do that person's word. When you come and Lord, God wants to bless you more. The thing that you love. So when a person can say, God bless you, there are some blessings that are in people's mouths. There are some blessings are in people's mouth. God is waiting for you to give them something. So that instant they can say, God bless you. And God in heaven, that person says I must be blessed. Why is he saying that? And then they just say, no, you see, you're a child. And that person said, God bless him. And then God said, okay, I'm going to give my child again. So that somebody can say, God bless you. I'm going to give others. So that they all say, God bless you. Hallelujah. Hallelujah. I don't know if you heard me. Hallelujah. So God wants to be blessed. Wants to be honored. Hallelujah. Hallelujah.
I don't know. I've got so much to say. Kuningi engifisa ukusho. Hallelujah. But today I'm going to tell you, rejoice in the Lord. Kodwa namhlanje ngizothi Let's thokozani get Philippians Nkosi. chapter 4:4. Rejoice in the Lord. 4:4. Okay, tell us, can you remember 149 verse 4? Only 144, 149, 4, and then Philippians chapter 4, verse 1. 4:4. Nee. Amahamba ngithembani? 149 verse 4. Amahamba 149 verse 4. Verse 4. Njalo Nkosi Jesu? Nayi incwadi yami. Ngitholele yona. Hallelujah. Just forget 149 verse 4. Amahamba 149 verse 4. Yes. Ngokuba uJehova uyathokoza ngabantu bakhe. Bazalwane, ngokuba uJehova uyathokoza ngani. Yes. Abathobekileyo uyabahlobisa ngensindiso. Wenze njani? Wenze njani? Uyasihlobisa. Ngeke ngizokuthi uhlobise ngayo. Baze bathi Afrika sitshela mina manje ngizitshele uNkulunkulu ngihlobisile. Emakini. Ngizitshele. Thenga impahla kamhlophe njengabo. Kodwa ukuthi zami zingcono kunezabo. uJehova. Ungenze njani? Uthi Kube kathi just let us again what from there. Ngokuba uJehova uyathokoza ngabantu bakhe. Yes. Abathobekileyo uyabahlobisa ngensindiso. Ibaba ngiyabonga ukuthi athokoza ngami. Abathobekileyo. Wenzani? Uyabahlobisa. Hallelujah. Ibaba mhlobisa ngenze ngibe buhle. Abahlobisa ngenze ngibe buhle. Base bathi yini ngoba bayanoya basathona ukhotha inyoka ebusuku. Ngiyabona bakhotha izinyoka. Emakhaya akukhotha inyoka mina. God shall take pleasure uNkulunkulu uzothokoza in his people ebantwini and he bakhe. shall adorn them Ebese yabahlobisa with the goodness. ngobuhle. Hallelujah. Hallelujah. That's what God is saying. uNkulunkulu esimkhonzayo. Umetafuna ngokonje. Verse 4:4. Thokozani enkosini njalo njalo. Ngiyazoma lo sosho. Yeah, Jehovah, Philip chapter 4 verse 4. yes. Thokozani enkosini njalo njalo. Ngiyaphinda ngithi thokozani. There's a question here. Kunombuzo la. How can Mudimu you say to us rejoice? uNkulunkulu angasho kanjani ukuthi masithokoze? Because you see, nothing is working in my life. Ngoba asiboni lutho elungile empilweni. Nothing is working in my life. Akunalutho esebenza empilweni I'm yakho. doing this and that, but nothing comes okay. Yenza lokhu nalokhuya kodwa So kusebenza. why not tell me must I rejoice? Manje kungani uNkulunkulu ethi mangithokoze? Because according to nature, Ngoba ngokwemvelo when things are like this, izinto mazi I'm kanje supposed to complain. kufanele ngikhonone. I've got no money, Anginamali. no support. So Anginamali. why not you say I must rejoice? Manje kungani uthi And mangithokoze? then God answers and says, Ebese uNkulunkulu the yaphendula. reason I tell you not to be stressed Isizathu esenza ukuthi ngikwenze ungabi na stress. and not to be overloaded, Ukuthi ungagcwali imithwalo so that they rejoice. Ukuthi uthokoze. I've got so many things in your life, Ziningi izinto but if ezikhona. I'm gonna come to you Kodwa makuzoza kuwe. and then find you with a long mouth, Ebese ngithola nomlomo omude. you're buying my blessings. Wena uvimba ibusiso zami. Hallelujah. But now when I will come to you Kodwa mangiza kuwe. and find you rejoicing, Ngikuthola uthokozi. my heart's gonna rejoice. Inhliziyo yami izothokoza. Hallelujah. Amen. When the mother comes from KFC or from Demoness Pizza, Umama mangabe ephuma eKFC noma and eDefonese. then carrying double cheese, Hallelujah. And then she comes in with those things. And then also some toys for the child. And then she finds the child crying. All the joy that she had
konke ukujabula is obenalo going to be stolen, buzontshontsha taken away busuke by the cry of the child. ngokukhala She's going to take all those things uzothatha zonke and then put them aside Amen. and then go to the child Ebese eyahamba. with nothing. Bese engaphethe Because the child ngoba umntwana is not happy, is crying. But when the child is kodwa rejoicing, umntwana bejabula when it comes to the mother and then rejoicing, running, uma ngabe ifika the mother says, izigijima "Here's this for you, my child." ebese uyakwazi But when you find a child crying, you're going to put all those gifts uzothatha izinto aside. uyibeke phansi Because that was when you were supposed to get the things. kanti bekuyisikhathi umntwana befanele And then you miss your blessings ebese iy'busiso ziyakho because you have not the joy. ngoba ulahlekelwe That's why the Bible says, iBhayibheli rejoice in the Lord. uzana enkosini Because you don't know ngoba when God's going to bring a ukuthi thing. uNkulunkulu letha You don't know when. awazi mina Hallelujah. And the enemy Isitha can't see the joy. sifika That's how you got a problem. yingakho That's how problems follow you. yingakho iy'nkinga Because the zikulandela enemy ngoba isitha loves that. siyakuthanda But God kodwa says, I'm uNkulunkulu going to give the shield. uthi ngizokunika I'm going to give the shield. ngizokunika isivikelo When I don't focus on this, ungagxili kulokho when I rejoice in the Lord, wena thokoza when enkosini others come to you abanye bebeza and ask you, bekubuza how can you rejoice uthokozelani nje when things are not going izinto well? zingahambi When kahle things are falling apart, izinto families are broken. Children are doing this and that. abantwana benza lokho What makes you rejoice? ingavale kuthokozisa But God says, kodwa uNkulunkulu I uthi, made you. mina ngikwenza I made you. ngakwenza mina Listen to the maker. lalela umenzi Those wakho things lezo zinto never made you. angeke I azikaze know what is zakwenza better for mina you. ngiyakwazi ukukulungela I know what to do. ngiyazi ukuthi When I do my way, wena yenza rejoice. thokoza Don't let the enemy, ungayekeli isitha don't let the enemy, and then to inflict you, ungayekeli isitha Uktolo. To sikuhlokoloza the point of tears. ukuthi uze ukhala Ngimakhiso lamaje. kusukela manje Ayisakhalisa inkinga. angisakhaliswa yini Ngiyokhalisa inkinga. ngiyokhalisa inkinga Ngikukhathele mina. Ngiyokhalisa inkinga. ukhaliswa yini Ngiyabonisa bona. Loko nyasi asi. Loko ni bwesi asi. Loko ni onyini. Ngakhe ngokamu. Jesus. Jesus. Power. Get my key. Omsitho. Get my key. Omsitho. Well, the Bible says ibhayibheli lithi God's going to rejoice over us. uNkulunkulu uzothokoza And He's going to adorn us. ebese But if yasihlobisa He's going to find us kodwa uma ezosithola with long mouth sinemlomo emide and the heart and then nenhliziyo the bleeding ibhibha because of the challenges, ngenxa yengqinamba these are going to hold God. lezo zinto From blessing a person. ukuthi engasibusisi When God comes to us, uNkulunkulu beza He must find us rejoicing kufanele sithole so that the blessings ukuze may easily come in. ziswaza kalula Hallelujah. I don't know what I'm saying to you. ngikhuluma nobani Hallelujah. The enemy came isitha to steal your joy. ukuzotshontsha ukuthokoza But when you go back to the joy kodwa buyele and sing the ekuthokozeni song that says, ebese rejoice in the Lord. angithokoze Nkosi. Hallelujah. Even though nothing that makes you rejoice, ngisho ngathiwa akukho ukuthokoza even though they said to you today you're fired, ngisho ngathiwa namhlanje when I've been different, usuhluka let wena them see you smiling and laughing. abakubona uhleki mamathele By so doing, ngokwenza you are njalo shocking them, uyabethuka you surprising them. uyabethuka Others cry abanye when you bayakhala fire them. uma ubaxosha Others, abanye they hold their heads babamba and they're having amakhanda questions. ebese baba When nemibuzo. why do you rejoice? wena kungani Because you're fired. ngoba uxoshiwe What makes you rejoice? yini akwenza You're uthokoze gonna say, uzothi the God that I serve, uNkulunkulu He said to me, uthe challenge or no challenge, I must rejoice. mina I must rejoice. And I'm going to rejoice in the Lord. Even though nothing noma kungenalutho is making me joyful engenza or ngijabule joyous. noma But God says, kodwa ngokuthi Yehova I respect God's word. uthe I respect ngiyalihlonipha God's izwi word likaNkulunkulu. more than what I see, more kunalokho than engikubonayo what I'm going through. kunalokho engidlula kuko And then through my joy, ngoba uthokoza God's going to make a way. uNkulunkulu uzoyenza Get indlela my key. Ngokuthokoza kwami. uJehova Uzavula iminyango. Ngokuthokoza kwami. uJehova uzavula iminyango. uzovula You got to iminyango close now. sengizovala But ngentukuthelo ngentukuthelo singizifana. okay Yes, with okay. frustration Okay. Is it okay? it's fine
Okay. Hallelujah. God is teaching us. uNkulunkulu uyasifundisa. It's makhelwane. Makhelwane. Shanga singesi mfana. Frustrate your enemy. Frustrate your enemy. It's my king. Frustrate your enemy. Frustrate your enemy. Who's expecting you to be in tears? Those expecting you to be in tears. What time? Bajabula abaqosha emsebenzini. Uyophila ngani batshela ukuthi mina ngiyophila ngani waJehova. For you to see this glory. Ukuze uzobona le nkazimulo. Let's look at Daniel. Asibuka noDaniel. They arrest him. Bamboka. To the yes, Emphandweni ngonyama. we don't hear him complaining. Asimboni ekhonona. No cry. Akakhali. He does not even defend himself. Akafuni ngisho ukuthi azezilwele. He does not defend himself. Akazilweli. They're taking him. Bayamthatha. He does not know what's going to happen. Akazi kokwenzakala. He never knew that God's waiting there for him. Abengazi ukuthi uNkulunkulu He usemlindele. had decided. Kodwa yena usenqumile. Oh, it is better to die in the Lord. Uthi kungcono ukufela enkosini. His expectation Akulindele was yena. that when the lions eat me, Ukuthi uma ngabe and abakube kill semlindele me, noma embulala, I'm going to see my God. uzobona uNkulunkulu. But he never knew Kodwa wayengazi that God is waiting there ukuthi for him. uNkulunkulu usemlindile lapha. Hallelujah. Hallelujah. Makhi. Kwezinye izinto Kwezinye izinto. ungazilweli. Ungazilweli. Awuthula sizwe. Why? Awuthula sizwe. Some people come to me. Abanye beza kimi They say that they're rude. bethi babamfundisi. When I don't have a problem, you don't have a problem. Wena unankinga. We see always you're joyous. Sikubona uhlezi mama. Yawan. Kinyi ungationi. Eyizininga ngeke niyikho. Hallelujah. Hallelujah. I don't want my enemy to rejoice. Angifuni ukuthi sitha sami sithokoze. Hallelujah. In my king. I'm talking to sister Sam. Angifuni ukuthokozisa isitha sami. Ukusiphathisa ikhanda. Ngifuna ukuthokozisa. Sizibuza ukuthi hayibo. Sizibuze ukuthi Abanye hayi. bakwathisa abazi baphake high high. Abanye bakwatisa bezosathe hayi. Ushawo sawoti. Wabathi na ushukela. Hallelujah. Shout Jesus. Power. Hallelujah. The enemy rejoices. Isitha And tell siyathokoza. other demons. Ebese sithola amanye You say that abantu. one. Uthi ngiyambona nje. He's got high blood pressure. Une-BP. Because of the problem that they Ngenxa yenkinga engimnike yona. You think about it again like that. Bakhuluma kanjalo emini nobusuku. Hallelujah. The enemy rejoices. Isitha Oh, siyathokoza. that one's got cancer. Ukuthi loya une-cancer. Because of the problem that they gave him. Ngenxa yenkinga engimnike That one's yona. got to a TB. Lo That one's une-TB. got this and that. Lona lokhu It's nalokhu. my king. Manje. I'm not going to give the devil that. Angeke ngimnike Then I'm going to usathane. rejoice in the Lord. Ngizothokoza He's enkosini. my king. Manje. Ngizothokoza kungathokozisi. Kungemnandi kubaba. Kungemnandi baba. Kushisa. Kushisa. Hallelujah. Hallelujah. He's my king. Manje. Umvuzo ubekezela. Umvuzo wokubekezela. Ngithokoza enkosini. Nokuthokoza enkosini. Ngifisa ukubona kulo nyaka. Ngifisa ukubona kulo nyaka. Njengoba sekuNovemba. Njengoba sikuNovemba. Sibheke kuDisemba. Sibheke kuDisemba. Ngizothokoza. Ngizothokoza. Ukuthi uNkulunkulu ngami Ngokuthi uNkulunkulu ngami uzothokoza ngami. uzothokoza ngami. Aphinde angihlobe. Aphinde angihlobise. Angihlobise. Hallelujah. Hallelujah. Baba ngihlobise. Baba ngihlobise. Awutshela Baba ngihlobise. Lebosha Johnny. Baba ngihlobise. Good things. Ibaba ngihlobise into ezinhle. Baba ngihlobise ngezinto ezinhle. Akuphinde usho lokho. Baba ngihlobise ngezinto ezinhle. Akuphinde usho lokho. Baba ngihlobise ngezinto ezinhle. Let me tell you something you don't know. Ngicela umtshela into engayazi. When a person feels lice feeling the and moving the face. Uma ngabe umuntu ezwa into engathi umkhuphe inyama zebusweni. Chicken and rice. Chicken and rice. Chicken and rice. Rice. Ingana mazula wathi athi rice. Kuna mama whites.
Now, there are people that feel the might that this is playing. Kunabantu abanomkhulu. And they can feel that something is moving. Bese ukuthi kunento Let me enyakaza tell you. esweni. Cela ungitshele. That kind of a person, Lowo muntu the witches have abathakazi made their face a chicken. benze ubuso bakhe bube ngathi Yeah, ubenkulu. Basara. Witches, they Abathakazi make a person's face a chicken. benza ubuso Uma bomuntu bahlangana babodwa bathi ayikuko yami. Bathi ayikuko yami. Yeah, Basara. Do you follow what I'm saying? Bathi ayikuko yami. Mama bodwa bahlangana okay. Nakhethi ukuko yami asibona. Let me tell you. Cela ungitshele. Manje abantu bakhulekile. Ngoba sikhona abantu umuntu akhalisuke kwenkulu khona uzolo. Akhalisuke kwenkulu. Omyakhombote njengenja. Uyabazalwa. Akhombote kwenja hamba sokwenja futhi afuna ukuluma umuntu njengenja. Umuntu kithi masembuzo abantu bathenga kodwa enja yami. Inkukhu yami, imfene yami. Bathi lo umuntu wethu lo. Simphiwe lo. I'm joking. The thing I'm telling you is a reality. Le nto engikutshela yona. Uma uzokukhupha ebusweni kusho ukuthi bame kwenkukhu. Most besiwe namhlanje ubuso bambunje. Kodwa bokusasa mshintshile. Kanti ubuso bambunje kwathi ufaka nalo ngakutshintshi lutho. Sakushintsha njalo njalo. Because the witches Ngoba abathakazi have put their chicken mask on their face. babeke imask And they're using a person's face somewhere ebese besebenzisa ubuso bomuntu kwenye to indawo make money or other things. ukuze benze imali noma benze ezinye izinto Or so that they can show people know when they're rich. ukuze bezotshengisa ukuthi bona Basebuso bayathakaza. umuntu no baveze ukuthi yawona umuntu la onoya. Well, yeah, where's road? But the witches have turned the face. Uthi ungenzi lutho kodwa bathakathi bentshontshe. The Bible says, iBhayibheli rejoice in the Lord. Thokozani And enkosini. then Paul says, uPawulu again I repeat, ngiyaphinda in the last service of today, enkonzweni yokugcina rejoice in the Lord. thokozani I know things are not going ngiyazi well. izinto I ayihambayo understand. ngiyaqonda And God also knows. nonkulunkulu But uyazi He says, I know the plans. kodwa uthi ngiyayazi That I have for you. enginayo Now, God knows the plans. manje ngoba uyayazi That makes me rejoice. lokho kusho Because He ukuthi has better plans for my life. ngoba unemicabango He says, I emihle know my plans. ngoba uyayazi That I have for you. anayo For now ngazi we are in Egypt. kungenzeka But usegibhithe I'm preparing a kennel for you. kodwa mina They are busy ngiyakhelela building houses for you. babhizi bakwakhela izindlu Big houses izindlu that are fully furnished. ezigcwele But for ifenisha now you are in Egypt. kodwa kwamanje So when I usasegibhithe keep on rejoicing, manje qhubeka because uthokoza I'm hired builders ngoba sengiqashe that are building a house. bakhe umuzi I'm wakho going to put all the furniture you need. abazofaka yonke ifenisha endlini Hallelujah. Hallelujah. That's what the Bible said, just in the Lord. ibhayibheli lithi sithokoze Yemaki. Ungasabula wa stress. Bulala stress. bulala stress Yemaki. Ungasabula wa stress. Bulala stress. bulala stress Ithi mina ngoshayisa ngesimfana esinzima esiphuma ngamakhala ithi mina lo I am stressless. Ithi maki I'm stressless. Ungafaka isizulu stressless. Ithi maki ngishaya ngesasengelani amakhala stressless. My kid, I'm now living. Expression time. Hallelujah. It's my key. I don't have any stress. I'm stressless. I rejoice. I bring on my car. My key. I'm living. Maki, I shall know it. Shall call him at the Hallelujah. Shout Jesus. I want to tell people ngicela utshela abantu and bathi say I was so stressed. uthi benginengcindezi But from today, kodwa kusukela this namuhla moment, kusukela I'm now going to rejoice in the Lord. sengizothokoza In enkosini other words, ngamanye amazwi the stress that ingcindezi was making me to be sleepless nights obingenza ngingalali ebusuku and have headache ngibe and nekhala lots of questions. ngibe nemibuzo I'm eminingi divorcing it. sengiyayidivosa But today, namuhla I'm entering into a new phase, ngingena esigabeni a esisha new grade.
ngingena kwesigaba esinje. Hallelujah. I'm going to rejoice in the Lord. Ngizothokoza enkosini. I know some things will come, Ngiyazi izinto but me, I'm not going to change it. kodwa mina I want to see this word working for me. ngifuna ukubona leli izwi The limsebenzisa. word that says rejoice in the Lord. Izwi lithi angithokoze enkosini. Kodwa mina ngiyathokoza enkosini. Izinto zingahlangana. Nako. Abanye benako. Kodwa mina ngiyazinikela manje. Ngiyazinikela futhi. Ukuthi ngizothokoza enkosini. Lokho ngizokubela. Uma sesivuka, ngaphisana naso. Ngizothokoza mina enkosini. Ile baba stress. Hallelujah. Amen. Besovala ukuthi the joy of the Lord is my strength. Ukuthokoza kwami kusenkosini. Hallelujah. Ithini? Ukuthokoza kwami kusenkosini. Ukuthokoza kwami kusenkosini. Sithini? Ukuthokoza kwami kusenkosini. Hallelujah. Amen. That's why I say rejoice in the Lord. I say rejoice. I say rejoice in the Lord. I